Akekho umuntu wakwangidelela njengoNgizwe Mchunu. Yabona uNgizwe lapho esohlangana khona, ngisho kwanamhlanje ngila eNkandla, kodwa lapho uma ngambona ngisho edrobheni ngombamba ngeke kumile tshani impela esiphambano buka. Wangibiza ngesihogela msuzu mina. Awu hey, bafowethu kanti iy'khukhula bezenzani? Usekhona lo muntu. uNkulunkulu wami, ngithi mina kumuke nalo iphilisi, iphistile lakho kwawusithi yena ngalena. Eyi, ngoba khona ngempela bafowethu, abantu ngempela ngempela baluhlupho ezweni. Hayi, ongazi ukuthi ngempela usinda kanjani ey'ntweni izigameko zenzeka. Hayi cha bakithi, lesi sikhokhela mzuzu sisekhona namanje. Hey, kodwa kakufani sokuthola ikhamera. Ukuba nemali wethemba lami, wangelona iphutha lakho ukuthi sehlukane, kwakuyiphutha lami mama, ngangenamali. Awungisakuthanda nomvula,